ngomunye umfazi wakwalithuli. Thanda bantu, I need a phone please. Sawubona Mrs Luthuli. Hello, ngijahile. Unjani? Ngiyaphila, nansi imali phone. Telephone please. Unjani umyeni wakho? Good morning. Leslie Mataba please. uLeslie Mathaba akekho njengamanje. Ngamthathela imlayezo. Ubethe uzoba lapho. Oh yebo, ngisebenza nawe Leslie. Ungipartner wami. Ungakwenzelani ke mina? Ngifuna ukhiye wedisco yami. Oh lokho kungalungiswa. Mhlawumbe ungatholana naye khona le disco. Okay, bye bye. Nake ngikuthengele kona. Uzongiqoma la kuze kube nini? Kuzoba elinye isonto futhi uma uzama ukubaleka. Angifuni ukuhlala lana. Awiqondi kahle into engitshela yona. Wena ongaqondi. Ukhona uhlelo ongilenzeni oyihlo. Uzohlala lapha uyathanda noma uthandi. Baba. Oh, Hey, uhambile ubhuti umfazi wephepha. uzobuya. Angicabangi. Wazi kanjani? Ngiyazi ngeke abuye. Nokhethiwe ngeke ahlale evalelwe ngaso sonke isikhathi. Uzohamba nobhuti uhambile. Ini? Manquma, usuqalile uyathakatha futhi. Uzothini uma ngabe nomuntu wakho unoshevu? Bese kuthiwani uma befa labantu? Manquma, angifuni ukuze ngithinteke kulobuthakashana bakho. Hawu. Hawu. Wemfani, ngabe yona into edada ngabanjani? Ngokwalithuli impela. Ngabe bakusethani ibali? Uyithanda kabi. Thana ngeke sikoluleke ngobuthelezi. Ngoba nathi asimqondisisi kahle. Ukhethiwe yena. Hayike dadewethu. Usingasitshela kangcono lapho ngoba ubazi kangcono abantu besifazane. Cha ndodana yena akamumbi. Into nje udinga ukunakwa. Ngixoxise, ukhulume kahle nawe umenza azizwe ukuthi unkosikazi. Kwesinye isikhathi ke kwenzeka ukuthi umuntu wesifazane kumguqula ukuthola umntwana. Hayi, aqotha lawo mazwi. Hambelana nawe impela dadewethu. Hayi mfana wami kanti yima nje sibindi. Njengendoda. Izinto zobe ibuyele isimeni sazo. Ngizozama ba. Madlandolo. Yeah. Sale ba. Yeah baba. Awe. Konke kulungile. Yebo mama. Bonke kulungile. Sisebenze sonto lonke. Sakhathala sana. Hey! Oh! Lethana umuthi. Lethana umuthi. Bazokuthinta thinta. Bazokuthinta thinta ntakamusi. Bazokuthinta thinta. Hey, beauty. Ubukuphi?
Bengihlela ukuthola ukhiye bedisco yami. Mathaba uzohlangana ngo4 ntambama. Angizudazisana nawe. Sizoya ngalo 4. Kodwa esikhathini esizayo bobonisana nami. Sizona? I will see, Brajo. Thatha lo muthi nufake ekudleni konyoko ukuze belapheke. Asiyilutho nje thina la. Ngaphandle ukuthi sibe yiqela zamanqumalo. Kuyokwenzekani uma ngabe lo muthi lo kuchef? Kwenzeke nini uma umama befa ngenxa ukuthi singamlayelanga umamezana? Thatha lokho kanyoko uMandlovu umnikeze lapha endlini yakhe. Yebo baba. Yebo. Nakhohla umkhathi. Kethu, ngifuna ukuthi silungise lo lidaba. Yini oyifunayo kimi ndaba nje? Ngifuna inkululeko yami. Hawu Kethu. Angifuni ukwephuca inkululeko yakho. Engifuna ukukwazi ukuthi ngakwenzelani ukuthi uthokoze ube umkamo ongithandayo. Ngitshela ukuthi ngizizwa kanjani. Hawu Kethu. Ngabe ngikhulile yini? Ngifuna ukenjoy life yami. Kulungile. Sizohamba siye eThekwini, ngunike imali, uzithengele ingubo noma yini enye oyifunayo. Synthesizer. Ini? Na Walkman. Nama tapes. Bese ngifuna ukudlala synthesizer. Ukukwenzani lokho Kethu? Ngizolalela umculo, ngihlabelele, ngidanse. Kade ngangifuna ukuba umculi. Hawu Kethiwe. Ingani siyahlabelela nje nathi lana ekhaya? Hayi lokho le ekhaya uyabona uyabona yiko nje mina ngifuna ukuhamba. Hayi kulungile. Uzoyithola iWalkman yakho, uyithola isynthesizer yakho, wathole nama tapes akho, kodwa yonke lento inhlekisa. Ngiyabonga. Umusuke ePitori uzoyaphi? Angikakazi. Kusho ukuthi uhambo lwami luncike kakhulu kubagibeli bami. Ibona kabaye bangitshela ukuthi kumele ngiye kuphi. Hayi ke usuzongisa ekhaya. Uzokhokha yini? Baba uyisicebu unemali enengaka. Kethiwe nesynthesizer yakho. Uqondene nami sezwana. Brajo! Imali yethu. Ukulungisa idisco yethu. Ngikakhulu imali enginayo. Ukuthi uthi ayike bazomnika yona. What about equal partnership, Brajo? Singahamba manje sosala sizibonela. Kukhona amaphepha esimuthi alungise. Hamba walungisa bese uyabuyisa. Sangena lesihoko sedisco. Akuthule wena man, shut up. Kunephunga lapha. Yikuwe lolo phunga. Hey kahleni. Ewu, sesithi isikhathi yavalwa le ndawo. Ewu. Cha, sithe ngempela. Brajo! Damn it. Yama lapha baba. Ngiyeza, ngisayofuna ama lights. Ngiyawazi lapha ekhona. Awuzwa ke? Haw! Nkosi yami. Disco yakho. Lathi sibase ngolo. Shut up wena. Ayi. Ngeke. Kahle. Izolungiswa le ndawo.
ngizwalanda wonke amakhosikazi akwalithuli. Hey, mina ngene washanela. Hey, uyinkosikazi. Kanti uzokwenza lokho tshelwa kona. Sengifuna ukuhamba mina sambe emadlani. Kahle Khethiwe. Hawu. Ungathi ngiyabona sokusuku lwethu lokuvula. Izibane lapha sezikhanya zonke kubumenyemenye. Kugcwele izindimbane zabantu kule ndawo. Mina bese ngicule stage. Hey, lesihoko sa beauty disco. Yami le disco. Uyamfuna uthini? Hey, asingene manje. Cha Brabhen asingangeni uyahlanya phela lo muntu. Hey, ngiyayifuna le disco. Akhohlwa lezimvima. Kahleni mina. Sambonana, ukhona lapha ekhaya. Ubani lo Thando? Yebo nsizwa. Singakusiza? Hayi mina ngibona ngathi mina ngakusiza mnumzane. Umhlobo wami uMathaba ungitshelile ngefa olitholile. Umathaba lo. Ya Mathaba. Angimfuni. Lo kwazama ungikhobanisana lo. Angimdingi ukuthi abe umngane wami lo. Kahle kodwa mina ngibona ngathi mina uzongidinga Mathaba. Mnumzane Luthuli, lona uBrabhen Shabangu ungumphathi wamadisco kanye nezokungcebeleka. Bengicabanga ngeke ukuthi mhlamba ngaba usizo kuwe. Ucabanga? Yiphutha lelo licabangayo. Kahle Brajo, let them talk. Ngingusomabhizinisi kanti ke futhi nginilethela ithuba. Ithuba lani ke? Lokuthi phela nginiphathele idisco yini. Siyabonga ukuphatha kwakho. Ne Brajo. Mhlawumbe mina ngiyathanda ukuthi angiphathele ingxenye yami yedisco. Awuthule wena Beauty. Siziphathela thina ngokwethu. Lalela. Kuyabe khona ke yonke inhlobo yezaziso kanye nabo waiter, ama musical instruments, neimpahla zonke zokuthuthwa, notshwala nogoloko nakho konke okunye. Kwaze kwaba kuningi. Hayi lokho sisazokucabanga mpa. Phela umsebenzi wami lo. Brajo, uright lo mlisi. Kodwa Beauty ngithe kuwe ngathi akuthule unginike isikhathi sokucabanga. Ubaba uzokuthanda. Ungani nje njalo? Uyawathanda amadoda akwazi ukwenza imali. Hawu. Nawe ucabanga ukuthi imali lokho. Phela ushintshi lona. Imali yami igcwele ibhangi. Ngempela lo baba kuyisicebi. Uyisicebi. Lesivumelana kwa sithi imina imanager. Umholo wami uzoba 10%, okusho ukuthi ke uma ngabe iningi imali eqoqiwe nomholo wami uzothi xaxa. Cha, lokho kuzwakala kuhle ngempela. Hayi Beauty. Uyabona lolu daba lolu luqondene namadoda. Equal partnership Brajo. Kulungile Shabanga. Konke kuzoba njalo. Njenge manager ngizobe ngiphatheleke nezewili. Ngisazoxoxa nomnumzane Mathaba bese ngilethela amaphepha khona. Kulungile. Kulungile ngizobe nguthinti. Awuthule. Beauty. Bekufanele sibolisane ngalolu daba lwe-agent. Angimethembi kahle lo Shabanga. Hey Beauty. Brajo. Sacela ume lapha egarage. Safuna ungena endlini yangasese. Kulungile. Uma nezindlini zangasese ngisawuthengela iziphuzo ezibandayo. Uyaphi? Ekhaya. Usangene yini? Asibaleke.
Uyitholile iWalkman yakho nesynthesizer yakho. Nami ke ngilanda ezami impahla. I-hair dryer yami, ne-microwave yami kanye nogesi. Uyehlika ke manje, okay? Angehli, awuzame nje ungehlisa. Yey wena. Ibuyise. Awuthi ungakwenza kanjani lokho? Beauty! Beauty! Ngulethelwe lemkhovu usuphuphile. Ngizozenzela wami. Uphuma Dlanduni. Ubani wenze lokho? Ubuyeleni. Ngizona impahla zami. Uzohamba uma usuyitholile. Ubucabanga ngizohamba vele ngize lokho lapha. Habi. Wanganise! Mama! Uyani ningisiza sipakishe abantu aba. Quick. Isiphuzo nje sisodwa. Hawu, bengithi uthe sekuseduzane nasekhaya nje. Hawu, ikhona yini inkinga kuloko? Ngomile mina. Ukuthi nje ngikhathazwa ile ngubo engiyigqokile. Asiphela John, angibuke kahle nginje. Hayi suka, ulunge unje. Sami. Hayi, singalala la mina sengikhathele. Hayi John, phela indleko lezo. Indleko? Hayi angilindele umuntu ozalwa isicebi akhulume kanje. Ingoba mina bengicabanga ukuthi mhlawumbe ufuna ukuya ekhaya. Hayi mina ngikhathele futhi ngilambile. Asana. Good afternoon, may I help you? 2 rooms, please. Quick, leyishani impahla zami ngiyahamba nina. Hey, mani ngabe ngiseje kahle. Kwenzekani la? Ngiyahamba mina ngibuza. Hamba ungamnaki uMadlanduna. Lalela ukuthi uthini uMadlanduna. Thatha impahla zami ngiyahamba mina. Hey wena, ngithi lezi impahla zathengwa yini? Ngakho sizohlala lapha noma ungahamba. Upukhethiwe. Ngaso sonke isikhathi ubuza ukhethiwe. Awunginaki nokunginaka. Kusele nje ukhethiwe uzocula disc, ukhethiwe uzokwenza lokho nalokho. Brajo usehambileke waya back to the street washipilanga. Ingani wena umdala bekufuna ukumqaphela. Nakho ke ucabanga ukuthi ngikugile yini mina? Ngikugile yini mina baba? Hey, ngibuza ukuthi upukhethiwe. Ukugile wena man. Ningenwe yini nina? Hayi wena mfazi wengeno. Ungakusho kimi lakho sibathwa ngini? Hey wena. Ngithi yethulani lezi mpahla. Kungenjalo. Zifakwe ilona lempahla. Habe! Zifakwe ilaba. Nina, nithethulani lempahla. Hey. Bantu bami. Wemukile ukhethiwe. Ngifuna ningenzele intando yokuba uMadlanduna abheke mina ngento. Hey! Sengathi ithutha zakoMadlanduna zingamkhusela ucijile. Zimsingathe uhambeni lwakhe. Cichimpi. Siqonsisa mathi lesi steak sefilet esinesosi kaShizi. R45. Yes. Uyazi kumnandi kanjani ukuhlala nomuntu ophumelelayo ukwenzela yonke into. Wena uzodlani? Soap. Bese Isopo nje lodwa lilungile. Hi. Would you like to order some wine, sir?
Iwayini ndoda, khetha iwayini. Baba, nabu utshwala bakho wehlisa izintuli. Hey, angifuni utshwala. Angifuni lutho. Ngifuna ukukhanda le moto ukuthi kusa bese ngiqedile ngayo. Indoda yakho ithatha imoto. Kumanje nje angayazi ukuthi itetemuka kuphi. Ichitha imali yami ngezinto ezingenamkhuba. Awubandla baba. Hey, ngitsuka lapha hamba la. So cela inye ibhodlela lewine mfethu. Will it be a Chardonnay again, sir? Unjani lo muntu? Uyabona mina? Ngisigwele mina. Ngizokungcono kuphela, ha? Very well, sir. Oh. Shimpi. Isimangaliso yas. Yazi izolo lokhu kanse taxi nakho. Ngizibuza ukuthi uyindoda enjani. Nakho manje. Uyindoda konje uthe unani? Nedisk eThekwini. Nani futhi? Azomsebenzi wokuthutha namatekisi, ha? Nenkomo ezingaki? 400 ezami. Brajo, ukhumbule ukuthi mina umkakho semthethweni. Kanti uma umbuyisa ukhethiwe, ngizobe sengifuna icourt order. Ngibaxosha bonke labafazi bakho. Kanti nginalo nolungelo lokubaxosha oGranny noDaddy. Yiwe, hey, owami lo muzi. Abami labafazi, abami labazali. Wena weza ngephepha la. Kanti futhi uzohamba ngalo iphepha le. Ngokwephepha lami, uhalf walomuzi owami. Kuhlangane nohalf wabafazi bakho. Ungabathatha uma ubafu. Sengicikekile futhi ni. The kitchen is closed. Who gets the bill? Oh, the bill goes with this account. Room 470. Do you need some help? Please. Jonathan, ay, kamnandi la. Sasamba yabelo. Mhlanduna yini kwenze njani umsindo wani losuphu singane yami? Akenikahle. Thula wena, mfazi wengeno. Umsindo ngawubanga noma ngayiphi indlela enguthanda ngayo. Ungakhohlwa futhi ukuthi uhalf wakho, uhalf wami. Habe, wemkhulima wesibotho. Azange sibeshelele uMahlanduna ngithi uthi umthini. Umkhohlisi wena. Ubiza abantu wakho. Yebo, ngibiza isibotho mina. Angani isibotho mina. Abazali bethu bayiphathisa okweyingane. Hey kungcono ngoba sagana ucijimba asifani nabo. Chimpi, come on, vuka uzongisa ekhaya. Qoka sohlangana e-reception. Kulungile. Sohlangana khona. Your account is 921 rand and 51 cents, sir. Here is your change. I hope you enjoyed your stay. Good morning, may I help you? If you'd like to have a room, please, certainly. Ulsheshe, ungene. Ene ungathi phu. Shishisa. Has Mr. Luthuli been here? Yes, he paid his account and left. Chimpi! Ewana Chimpi!
dodoyi lona. Umuntu angawathemba kanjani amadoda?